Ukhuvethe, Siyakhala Siyahleka, Episode Number 1. Ngifuna wena sithandwa sami. Uwe wedwa. Uwe wedwa khona. Ngifuna wena. Ngifuna wena sithandwa sami. Uwe wedwa. Uwe wedwa khona. Ngifuna wena. Ngifuna wena. Yes. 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 Eba uyahlangene. PS nendlini. Utayisela la ngoba sihlala sobabili. Hawu. Stand. Stand. Kana khona sibeqayi. Yini baba? Stand. Awusakuza maphosa useni. Utheni Ramaphosa? Ushina uRamaphosa useni basixaka ukhuvethe. Uma khona indlela yokusebenza sisebenzele emakhaya, asisebenze emakhaya. Mina-ke nginenhlanhla ngisebenza ngabantu. Njengoba abafundi abahlala nawe la ekhaya, wena-ke uzothenga-ke la. Hayi baba. Uqinisile impela usebenza ngabantu hayi ngomuntu. Awusho ke njengoba ngosuku udayisa ama-PS amaningi kangaka. Uma ngiwathenga mina ngizowadla ngiwathini ama-PS? Hey bafo, khumbula bafo, lendlini ahlali sibabili. Yeah. Sihlala siwu-4. Anamaphozi akho amabili. Yeah. Imakethe enhle kabi leyo. Ibhizinisi lami lizoyihambela nje, ngiyihlalele endlini. Ya bafo ngeke bafo ngeke kuze kulunge bafo. Usho ukuthi namakhosikazi uma esebuyile la endlini solala nge-PS siyavuka i-PS siyathimula i-PS ngeke bafo kuze kulunge akwazi. Ngeke. Ngeke bafo. Hayi ngeke bafo. Bafo, Bafo ngeke kuze kulunge ngiyayiphika manje ngiyakwazi. Kwazi phela. kuze ubone ngathi usangidlala. Yini manje? PS! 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 Hey, ayibaleni ke bafo. U-10 rand. 10 randi. Okay bafo, hey baba biza kusenani. Lungile awungiphe yodwa bafo. Hayi naki bafo. Eh siqale la sikhuculule. Sikhucule izandla kuqala bafo. Hawu, bafo. Mntana bafuna ngifake ukhuvethe. Hayi bafo ngeke kwazi. Mhlawumbe uthola labo la shop ohamba khona. Hayi bafo, sekungifake ngathi bafo. Yebo ufake mina bafo kulungile. Ngiphe bafo ibe yodwa. Hayi bafo. Lenza into yami bafo. Hawu bafo. Ngiyabonga hayi ke. Nazo bafo. Bafo, enye izinto ukhumbule ushintsha sakunawo. Ha? Ushintshi anginawo. Ubaba yini? Umuntu asondana ongenawo ushintsho. Ah, Kanti kayikho konke. Awungashintsho. Kanda. Bafo. Hayi kulungile bafo kulungile. Lungile noma ngoba unamnako ngoba vele wena noma ungawukhipha ushintsho akunankinga. Ngukhiphe kanjani ushintsho ngoba nginawo? Eh, ngizokwana phela ukuthi ngoba unawo ukhiphe wena akunankinga. Oh, ngiyavuma lelo gama isiNgisi. Awuyazi. Yawo. Yawo. Hey, bafo. Yawo. Labafazi bakho ababili babuya nini? Cha baba. Cha, bafo. Yawo. Inkomo zababa zihambele ingaka la. Sayiwashela, sayiphekela. Cha bafo hey. Anami kona ngisathandi manje. Eh angisajabule neze. Eh hey sebengibulele ngendlala bafo. Sekuphasha umlomo njengokubuka nje. Bafo, wena kwafuna bahambe bobabili bona. Hey bafo, bekuyisimo bafo. Bese ngiphoqa. Yabona lo mncane bafo. Bese ngimsola bafo, bese thimula njalo. Bese ngimsola engazi ukuthi usehlalekile. Bese ngingasajabule ngaye bafo. Nxa izimo zokuphepha ngase cha ngeke ake ngenza icebo lokuthi abuyele ekhaya obheka uma wakhe yabo. Ngimsusa nje eduze kwami yabo. Uzobuya mhlawumbe ongcono uma ese-right bafo. Ya bese Bafo. Bafo, uxoxa ngesathimula nje. Eh bafo kunzima sathembe lutho bafo kodwa ke lo mdala angithi manje kule nsuku use-studio bafo. Use-studio uyaqopha i-album phela manje njengoba uwumculi nje manje uyazi ke bafo ukuthi mawumculi mawufuna ukuthi i-album yakho ithandwe abantu akusamele ube seduze nomuntu othandana naye so that i-album yakho izokwazi ithandwe abantu. Hawu, bafo. Kunjalo nje bafo. Umuntu ungamcufana azaqede i-album yakhe uzabona njengamanje. Nje ezophuma nje ubisi lento ijuice lento into ezothanda abantu akumele asondele nje umuntu athandana naye. Hayi phela bafo kufana nabasakazi. Abasakazi. ngenhle ngale ndima le mkhakha lo esikuwona uzaqeda isizungu. Hawu bafo. Kunjalo nje bafo. Hawu shabu bafo. Kunjalo nje bafo. Hayi Hawu. bafo. Hey. Khathalekile wemntaka ubuye bafo. Angisakwazi ukulinda bafo kubuyela abafazi. Hey, umuntu esefile indlala bafo. Hey. Hayi, umuntu usefile indlala bafo. Kodwa kulungile bayabuya ngeviki elizayo. Hayi. Sesilindele bona uba ngiphatheleni bafo. Kodwa azoqala kuye lo mdala bafo. Lo mncane ngeke bafo. Ngisamuntu akathi ukuhlala ekhaya kancane ngeke. Mase kunesiqiniseko ukuthi asathi umuntu eseza. Lo mdala kodwa eviki elizayo uyabuya yena bafo. Hawu bafo. Hayi uyabuya bafo. Sesizophumula ama-takeaways. Sesizothola abantu abazosiphekela bafo. Hawu bafo. Kunjalo bafo. Uyazi ngempela bafo. Kunjalo bafo. Hawu akukwenze kahle kakhulu bafo. Ababuya bafo. Mosha bafo. Ngifuna wena sithandwa sami. Sithandwa sami. Wewe tubambolwa. Uba